Angisasize la Jomo ngicela ukuthatha. Ngihlazo kuqinisa manje. Emani umuntu nje. Adjust bro. Sure. Angikayo lapha ndiyami. Kanjani manje? Mfana ngeke mfana yenza into right mfana. Mfana lungisa mfana lapha. Lungisa yenza into right. Ngisho guy screen sithatho Silungisa ngiyalungisa. Lungisa. Hayi manyalungisa, isilungisa. Amachance ngicela. Saso tang. Enda. I don't fuck with you. You little stupid ass bitch. Come on. Mash. Ngizonibona amachance. Hey. You little stupid ass bitch. I ain't fucking with you. You little dumb ass.